Kwelinye ilanga-ke sihamba nomfana khona lo walunywa ingwenya isinqa. Umpini walunywa ingwenya. Umpini walunywa ingwenya phela ngoba Wayenehla lilodwa. sithi usinqe sengwenya hayi. Okwamuva lokho esebemlimaziso. Umpini sasithi sinqe sengwenya lesi. Walunywa ingwenya sewumfana. Imluma lapha ngawabala. Eh, walunywa ingwenya esimeni. Awasikhonyana. Waphunyuka. Wakhula nje waba insizwa kuthiwa usinqe sengwenya. Mangifika engibiza nje ethi uBob, ethi hey Bob. Unjani ubhanana? Ngithi mina ngiyagcwala ngobhanana. Hey kanti into engizoyibona ngalelo langa angizange ngaphinde ngayibona. Avela athi mana, indlu yakhona inamaphaseji kanje. Athi mana avela ngene endlini ethi khushu khushu. Afika athi bavula idrum asuse lokho ngaphezulu athathe ubhanana abuye nawo athi ne. Oh ngufanyozi ngufanyozi. Hayi ngibone ukuthi hayi akanakile uthanda ibhayisikili. Ngithi hamba uyodlala. Ngifuna ukuyingenela. Ngithi hamba uyodlala. Athathe ibhayisikili lamele lishopha lilihle lithi umuntu uqhuba nje lithi. Uhambe lithi. Ngaqonya ngale ntombazane kaMkhize umnyurele hambe lithi. Ithanda ukuliqhuba nje ayizi ukuligibela. Ehamba umpini ishwashwa ngebhayisikili ephuma ekhaya kuba uyakhumbula okubiwe. Awungene masinyane endlini enkulu phose. Gudu gudu awuqhamuke ngapha lo muntu ngithi pho kanti ngingene ekamereni wrong. Limnyama ikamera ethe zuya.